Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sithi nje ukubheka imidwebo futhi ezwenza ukuthi ulwazi lwethu lwama-triangle nama-circles nama-circumcenter no-radius indingiliza zethu zenze umqondo ongconywana nanokuthi sizijwayeze nje ukusebenza ngazo. Asithi ngiyazama-ke manje ukudweba umdwebo wami wokuqala noma esizosebenza ngawo, ngithi ngidweba i-triangle yethu. Awuthi ngithi ukudweba ihluke kunale ngiyidwebile. Angithi ngiyidwebe ibe ngaka, ibe kanje. Kuhleke. Ngithi A, ngithi B, ngithi C. Uma-ke sengiyibhalile ki-triangle yami-ke njengenjwayelo, ngayidweba, ngasho nanokuyiqamba ngathi ABC. Ngase sengifaka-ke phela lapha emahlombeni ama-triangle ami lapha, o-A, B, C abancane. Uyabona? Okuviseni kwangisiza kanjani? Ngakwazi ukuthi bangiyinqamula lapha phakathi nendawo ngiba nani? Ngiba ne-right angle base ngifaka umugqa wami we-height kuyaba khona ukuthi ngibone ukuthi ngiba nama-triangle amabili. Ngakho i-triangle noma i-area ngithi uyabona ukuthi lapha phakathi kwa-ABC sesifake uphawu lokukhombisa ukuthi sikhuluma nge-area. Siyazi ukuthi i-area ikhishwa kanjani ye-triangle? Ikhishwa ngokuthi sithi half times B times height. U-B wethu kumeleni? Umele i-base. U-H wethu umeleni? Umele i-height. I-base yethu iloko okuphansi njengokuthi umugqa wethu usuka le A uya ku-C. Sibe futhi ne-height yethu kufana nokuthi umugqa wethu wonke lo B uyashona phansi. Asibone ukuthi uma ngase siyaqhubekela nje sithi ukuthi umdwebo wethu lo suzungeze ngendingiliza yethu. Sibone ukuthi uma sesuzungezile-ke umugqa wethu lona ngendingiliza yini esiyitholayo nanokuthi sithola kanjani ini i-circumradius yethu. Lapho i-circumradius yethu siyazi ukuthi i-radius yethu itholakala kuphi nanokuthi siyazi ukuthi ama-radius nje anjani maningi phakathi kwindingiliza yethu. Sesingabhala nje ukuqala sithi i-circumcircle yethu lapho nje kuyisholo kamnandi ukuthi indingiliza nje yethu esizungeze lapho kumdwebo wethu ebedlala ngawo noma i-triangle yethu lena. Asibone ukuthi kupho okunye okubalekile kuzomela sikuthole noma kuzomela sikhulume ngako noma sisebenze ngako. Sina B uyela ku-B uhamba uyowehla uyibambe laphaya. Singathi singabiza ngoba asithi D leli point. Sizothi D kulona kuba u-D asikakawusebenzisi la sizobiza ngo-D. Uyabona ukuthi khona okwenzakalayo? Uyawuthola umqondo walokho. Uyabona ukuthi sekuba khona ini? Sekuba khona ini? Ukuhlangana kwenye i-triangle. Uyabona uma sekuhlangana i-triangle sesine i-triangle yani ya B omncane ngalena seseno D no A. Uyabona ukuthi kuba into elula kanjani? Ingaphinde futhi i-triangle lethu ibe njani? Iqhubeke uma ithanda isuke le A yohlangana no B yehle kanjalo. Kodwa-ke sivulelwa yini? Siba nani? Ne-right angle yethu. Athi ngithi ukusekela futhi indingiliza yethu kodwa ngisekele kanjani? Ngisekele uhafu. Ngiyibambe laphaya ngo-half. Uyabona? Khona enye i-triangle ephumayo noma lo half nomunye nguzame mhlawumbe ukubamba ngomunye umbala. Athi ngithi ucacisa ngapha. Akubonakala kahle lapha ngezansi ngizobe ngicacise. Kodwa uyabona ukuthi khona okusiphumelayo laphaya uma sibamba khona ka-C. Indingiliza yethu siyidwebele noma siyibamba khona kabani ka-C. Siqhubeka nangalaphaya ukuthi uma ibhekana asithi uma ukuthi iyowela indingiliza yethu noma iyaqhubeka iyovaleka. Uyabona ukuthi uphunyelwa uba u-360 degrees ngobani? Ngoba uhalf lo kade susekele omunye uba ngubani? Uba ngu-180 degrees kanti uma isiphelele siyibamba lapha ku-60 degrees. Asithi uqhubeka sivune
triangle lethu ngapha. Sithi sino triangle khona enye evulekayo. Uma sihamba sisuka le D sishona le phezulu ku B. Singahlanganisa u B no C. Funa ubona ukuthi lenye ngoba u-C omncane uyabona ukuthi uphakathi nendawo kwa-C kwa-A no B, ngakho ngizonyuka ngawo lapha ngithi C over 2R. u-2R wami omeleni omele ama-radius ami amabili. Uma R wami omele ama-radius amabili ngithi equal H wami we-height over A wethu onjani omncane. Nankuya ubhekene nani? Ubhekene no-H vele ubhekene no-A vele u-H wami lo mncane, uyabona? Sithi qhubeka. Bheke nawe ubuthanda ukuthi ungabuyela emuva ukuthi kungayiqiniso na ukuthi ngithi u-C wami over 2R wethu omele ama-radius ethu omabili uyafana nani no-H noma equal nobani no-H over A wethu. Ngaphinde nje ukuthi uyobhekisisa ukuthi nawe uyavumelana yini nakho lokho. Uma ukuthi ngifaka o2 lapha phambili kwesisekelo sika ABC nangale kwa-H, uyabona ukuthi ngivula ithuba lokuthi kube khona okususanayo. Nangale ngino-half okungishiya nobala ngezansi, okungishiya no-C wami vele over 2R wethu. Sengino-2 esikhaleni sika-H, sengino-2 ABC ovalelwe ngezansi ngino-B, ngibe nobani futhi no-A equal, ngizangakwazi ukusebenzisa la isikhala singasipheleli, equal 2 ngasekela bani u-ABC ezansi ngithi AB bekhona okususanayo okungishiya noba okungishiya no ngishiya no-AB C baku ABC ngiba no-4R kwisisekelo ngibe nani? Ngibe no-4R ngibe no-ABC uma ukuthi khona okususanayo kuzoba khona u-2R ngoba u-times lapha no-2B nalapha ngu-times nani no-AB. 2R no-AB susane ngapha okususanayo ngapha u-AB base ngisalelo ba ngisalelo ABC vele kanjalo o4R ABC base nzansi ngino4 ABC la nakhona ngino4 ABC wethu okukwenzani kuhambe kususane konke ukushiya nje vele kwimpendulo yethu. Base siba nani no-R, u-R wethu we-radius uma sithanda singawubiza nje kanjalo sithi u-equal nobani no-ABC over 4 ezansi ABC. Kalula kamnandi nje kanjalo.